wasemanzini. Umlozi wasemanzini ngumoya lo obizela umuntu emanzini ovama ukukhanda izingozi. Uma umuntu lo moya usamethwa sisu samngena, uvama lo umuntu wehlelwa zingozi. Ingozi efana nokuthi mhlambe mayihamba ngemoto, imoto ifuna ukumfaka ebridgini, mhlambe ivame ukufela ey'ndaweni ezizihosha. Omunye mhlambe abanjwe inkunzi eyihosheni. La masayini lawa asho ukuthi wena unobizo lwamanzi. Mhlambe omunye ashonelwa abantwana ngokumenza. Masingena kuwona-ke ngqo, umuntu uma engenwa yilowo moya lowo uba namaphupho. Amaphupho avama ukumenza lowo muntu ayiphuphe esemanzini, ayiphuphe osolwandle, kwesinye isikhathi aphuphe ndiza. Umoya lowo womlozi-ke wasemanzini uyahluphekisa ngokuthi umuntu uthi esenezinto zivele yicekeleke phansi zonke izinto abenazo. Uma-ke umuntu engenwe yilowo moya esehluphekile kanjalo, mase kufanele-ke athwasiswe. Akathasiswa njengesangoma lowo muntu ngoba akasona isangoma, ungumlozi. Into efuneka kulowo muntu lowo ukuthi isigaba sakhe sokuqala uma efika ukuhlanjululwa. Uma esehlanjululiwe ebese ngena ey'mpandeni zamanzi. Kusho ukuthi uma sikhuluma ngey'mpande zamanzi sikhuluma ngokuthi-ke umuntu onjalo welashwa ngey'hlahla ey'fana nolozisi. Ulozisi-ke isihlahla lesi esikhipha ubuhlalu lobo obugrey okuye ukuthi uma ingane ingakwazi ukusukuma bese ibhinciswa bona. Ulozisi unamandla okusukumisa umuntu. So-ke uma umuntu esezothwasa-ke nalo mlozi ukuze idlozi lakhe lisukume nomlozi wakhe usukume, kufanele-ke ukuthi kakhelelwe lezo mpande lezo-ke zikalozisi, aphalaziswe ngazo nazo zonke iy'hlahla ey'hlobene nezamanzi ukuze asukume. Bese-ke eyagonywa, agonywe ngenhlwathi yamanzi lemhlophe. Ugonyelwa ukuthi mhla sekushaya isikhathi sokuthi-ke ayofakwa emanzini, fanele afike enuka udaka ngoba kade ephalaziswa ngey'hlahla zasemanzini. Fanele futhi afike enensila yayo inyoka yamanzi ukuze mayikhona la, uma kuya ngokuthi lo muntu ugcatshwe mhlambe noma ube setshenzwe ngayo le nyoka le, iyaye kwenza ukuthi-ke maye sefika laphaya ifike ithayindele kuyena ingambulali ngoba icabanga ukuthi-ke enye inyoka. Bese phuma nayo-ke bese-ke kuthiwa kumuntu ubuye nenyoka, hhayi le oyaye uhambe uyoyithenga, kodwa umuntu uyasetshenzwa agonyelwe ukuthi akwazi ukubhekana naleyo. Bese kudiphenda-ke ekuthenini-ke uma wenziwe ngeyesifazane uzobambe yendoda ubuye nayo. Uma wena uneyesilisa kanti emfuleni khona eyesilisa, izovela iphume ihlale lapha, angeke ubuye nayo, iyabaleka. Kodwa uma ubulili buhlukene uzobuya nayo. Ukuthi-ke indaba ethinta-ke umlozi wamanzi nalezo gaba ukuthi umuntu kufanele agezwe. Uma esegeziwe mbuka ukuthi amaphupho akhe ami kanjani, ahlobene namanzi, usumenzisa-ke lowo mkhakha, usumhlanganisa namaphakamaka. Usoyihamba-ke leyo ndima-ke lowo muntu-ke yasemanzini kuze kufinyeleleke la aphothulwa khona-ke bese kuthiwa-ke lowo muntu-ke ngumlozi. Mase sisuka emanzini lo muntu-ke esekufanele-ke ngenisiwe emanzini, ufika afakwe emanzini, ingabe ubuya nenyoka, ubuya nayo. Uma engabuyi nayo akabuyi nayo, kuya nawuthi isizibo mfake kusona sinjani. Uphehlelwa-ke leli gobongo lakhe-ke ley'mpande zasemanzini, esesiwa-ke ekhaya-ke sekuyohanjiswa lo mlozi ekhaya-ke manje. Lo mlozi ngoba kuwona uyingxenye yeyidalwa, ingakho kubuye uhambe ubuyele emanzini. Bese-ke lo muntu abe nesikhathi sokusebenza, ngelinye ilanga athi akasebenzi namhlanje. Uyingoba lo moya uyahamba umshiye umuntu ubuye, usebenza kanjalo-ke lo moya womlozi. Okuyaye kufuna uqikelele ukuthi uma uthwasisa umuntu onjalo ungamfaki iy'mpande lezi ey'gujwayo emhlabathini ngoba kuyaphambana, uzovela avaleke lo muntu angasebenzi bese kuthiwa umuntu wavala.
Asithathe-ke manje umuntu-ke sesebenza-ke sekuthiwa kusengumlozi-ke umlozi lo wasemanzini. Lo muntu lowo akanayo indlela esingathi ma wena unomlozi wamanzi usebenza kanje, ulalela umlozi uthi wona uzofika ukutshela ukuthini, bese kugcina kuphuma into ethi uma ngabe ufika wena umlozi uzofika utshele lo muntu okhuluma kuyena ukuthi hayi lo uguliswa izinto zakubo, bese uyahamba uyolungisa izinto zakubo kwalo muntu. Hayi lo uthakathiwe ulungisa ubuthakathi. So umuntu onjalo kugcina ungeke ube nento ephathekayo ozothi hayi usibanibani udila nento ekuthi ngoba unomuntu omtshelayo okhipha umyalezo ukuthi la sebenza kanje, la sebenza kanje, la uzukusebenza la. Ngoba kwesinye isikhathi umuntu onomlozi angafike nifike nibe u10 asebenza umuntu oyedwa athi nina nonke kampani, kusho wona umlozi uyisholo wona kumuntu ukuthi ufunani, khona omunye umuntu ozomtshela ukuthi kufuneka umuthi, omunye umtshela ukuthi akufuneki umuthi.